Uyela uzothosa kanti uthosela ngaphansi. Yebo, ngithosela ngaphansi. Yebo kumnandi ngithosela ngaphansi. Bathepisa sangifuni. Asangifuni. Cha kodwa baba Thepisa Ngiyabona ngawumenza ifuck. Yo. Thela kabe. Uthini uyamthwasisa lana baba? Amthwasisa kwangempela. Nya wena. Uyamthwasisa lana Umuntu wami umuntu wami wasuhlukene naye. Uthela kabe. Sahlukana nalo. Kabe wena uzonya. Uthini my sister nangakhi na 2 years ngithandana naye ngijwayela kabi wathi uhlukene naye. Yima uhlukene. Sister. Sister uthini wena ngibhalelwe nguwe. Siyafika la sithola ubaba kakho ubhizi nalomuntu. Hayi ngiyabonga kungisiza kakhulu. Nami ngicabanga ukuthi vele ngisela ngimiyeka. Ngicamula vele lo mshado kusana inkinga. No, asikhulume na. What up YouTube, this is your boy Usmaz Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. There's no formula when it comes to these things of relationships, but I, Usmaz TV, I am the answer bafowethu. So thank you for the likes, the subscribers, the followers on Facebook. Ungithini, we see you. Today ngiphethe my sister ubani igama? Ngizodwa. Zodwa indaba ubhalele ishow ngicela utshela abalandeli bami why ubhalele ishow namhlanje. Bengicela iyajola 99 ukuthi ingisize ngomuntu wami. Yes. Ngiyasola ngathi uyangichithela uyangijolela. So sister senesikhathi esingakanani nijola nalo muntu wakho I mean? 6 years. 6 years. So uqala nini manje ukunothisa la red flags ukuthi man lo muntu lo ngiyenzeka sekayakufebela manje? Noma ngimfonela ifone sometimes akayi-answer, sometimes ayidropa. Ngesikhathi khona wa-answer phone waphinde wathi hallona wayidropa ibeka phansi ngathi singiyafona wathi ubhizi vele uhlezi abhizi. Okay. So umuntu onganasikhathi. Umuntu akasenasikhathi sami vele. Kahle kahle izinto bozithanda ngalo muntu lona iziphi sister before sekakuchintshela manje? Ayisha ngifuna uqamba manga yabona ayi uyahanje embedeni ayi. Yeah. Inkinga nje uthi leyo. Yeah. Hayi uyanginika kakhulu yiyo nje nothando yabona ukunakekela uyanginakekela kakhulu mina nabantu abami. Okay. Oh nethi manje sekashintshile so uyabona ukuthi nala sekanciphisile sekukhona umuntu abhizi ngayo manje. Manje nami manje ngikude yabo yena ungapha emakhaya ethuna ene mina angisebenzisa le ndaba yosangomeni kahle hle ubaba kami uyinyanga yathwasisa. Okay. Okay my sister ngiyakuzwa. So nanga umbuzo wami wokugcina are you sure ufuna ukuthi abantu bambone ukuthi umuntu onjani sim expose mangabe uyacheata lo muntu? Ngiyakwenza lokho akunankinga mina. Ngiyakuzwa ke sister ngicela ubuyele endlini hamba uyolala mina mase ngiphethe yonke evidence ngizobuya kuwe ne. Okay. Danko sisters. Bafethu nizwela uma isister uthini? Hey leza namhlanje ngiyayisaba bafethu kuthiwa uyinyanga lo baba. Sibone usimazi sekaso. Yeah madoda, it's your boy Usmaz Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Let's do what we do best of which is what? The investigation. Danko is thank you. Lontwana ngiyambona at the corner vele ntwana lo yajola ntwana xola ntwana yami ngithi bola. It's the low life all those bitches ain't loyal at the night time. Yeah we partying, yeah we clubbing, some are loving, some are fucking, most are cheating. We turn nothing into something, you know how it is. What up YouTube, this is your boy Usmaz Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. This is after the investigation bafethu ngiphethe my sister kara zomkhomba yini the evidence. Sister unjani? Ngiyaphila njani? Sister lana the last time I saw you bokhala uthi excess lo muntu angim-understandi ubhizi up and down now samtholi kahle lo baba. Sister umgcine nini kahle? Senginenyanga ngiyamgcina. Unenyanga yonke sister. Njengoba ngikufonela ngithi mina woza lana ngapha ngakakho njengoba uthi wena uhlali lana sister ngifuna ukukukhombisa ngoba kuthiwa lo muntu lona ubhizi namathwasa. Uyini uyinyanga lo baba? Unyanga uyathwasisa baba kami. So wena umhlola nini ke nokumvakashela sometimes njengoba sengimfonela ifoni uyayidropa yabona mangithi ngikhuluma naye uvela athi awume kancane ngisebhizi njalo sohlela ehleza busy but ngeke ngiyezwa bakhuluma ukuthi ngathi ubhizi ngamaswasane la wakhe la abathwasisayo lapha manje nginenkingi ngisafuna ukuthi ngiyibonele mina mathuba. Yo
Bafethu unayizwela my sister. Sister ngihambile ngathola na evidence. Uye lo baba kakho ne? La uhamba nethwasana manje uyayibona lento. Yebo. Uyamazi wena le ntombazana? Ithwasane lakhe ngiyamazi. Yo. Mayuthini my sister njengoba ubona information kanje uthini siyaya kibo labantu orufuna ukubuyela endlini yolala. Cha ngicela ungisize ngifuna ukuyibonela mina mathupha. Ngiyakuzwa my sister. Bafethu asambeni it's your boy Smart asambe sister. Yo my sister uthini nesikhathi singakanani ntona nalomuntu? Sina 6 years. 6 years yonke. Yes. Asamba sister. And uyangikaphaza ikhora lento ayenzayo ngoba mina angivela ngingena indaba zamadlozi mina angihlali naye mina ngihlala le elokhuzaneni eBhetali so ungishiya le ekhaya singamakhaya ethu yena ungapha ungishiya le ekhaya mina uzobuza ukwenza amanyala la yo sister buka lapha hayibo wenzani uzonye umuntu wami lona ungijwayele kabi wena ungijwayele kabi uyaphindisa lo mshado ngingala mntwana ungijwayele kabi wena ngingala mntwana uyaphindisa lo mshado lona umuntu wami wow mama umuntu wami ungijwayele kabi ngeke umenze next yima mama relax ngeke umenze next sister routine wena umuntu wami ngijwayele naye bene wathi uhlukene naye ungijwayele kabi wena sister ngitshele senesikhathi nenza lena sasina 2 years sithandana naye yamuzwa lo muntu ungijwayele kabi wathi uzothwasa la ungijwayele kabi ngeke umenze next Atiamos. Sister, relax. Wena awuthemba indaba ufeba la. Indaba ufeba la. Ngaqolisa umuntu wami lona. Umuntu wami ungijwayela kabi wena. Manje ufunani? Ufunani? Wamele khami. Ufunani? Wangitshela ngani mina? Akumenze next. Kodwa baba Thembisa ngamenze fuck. Yo. Tshela kabi. Uthini uyamthwasisa lana baba? Amthwasisa kwangampela. Uyamthwasisa lana ubhizi. Lona umuntu wami wasuhlukene naye. Ungijwayela kabi. Sahlukana nalo. Kabi wena uzonya. Uthini my sister nangakhi na 2 years ngithandana naye ungijwayela kabi wathi uhlukene naye. Wo yima sister routine wena ngibhalelwe nguwe siyafika la sithola ubaba kakho ubhizi nalo muntu. Hayi ngiyabonga kungisiza kakhulu nami ngicabanga ukuthi vele ngisela ngimiyeka ngicamula vele lo mshado akusana inkinga. No asikhulume naye awuthami uthini wena ufuna ubani so ngifuna lo lithwasana la. Angeke umuntu wami khuluma ngitshela izwele jwayela kabi wena. Uthini ufuna ithwasana lakho? Yebo. Umama sekhaya Bese ngamiyeka kangala. abantwana Umntwana uzoba support. Yebo. Uthini my sister nizomisa njani indaba zabantwana ende wena sister routine uzoba i-stepmother manje? Angeke na stepmother mina sokunuka umuntu wami. Phela uzothwasa kanti uthwasana ngaphansi. Uthwasana ngaphansi. Yebo kumnandi uthwasana ngaphansi. Asangifuni. Baba Thembisa indaba wenze so. Bathi kushawe mina bathi ngikhohlakele manje. Ngiyaqolisa ke. Khohlakele yini lento yenzayo? Akuphila nomuntu wami. Wena my sister indaba ufike la uzothwasa indaba manje manje mangimthanda ngenze njani? Mangimthanda. So uyamthanda manje? Ngiyamthanda vele futhi sesihlukane. Yo my sister uthini uyezwa bathini abantu? Abachubeke sisana inkinga.
Siyabonga. Awuthiyami. Siyabonga. Ayahlangana ekhotha kunankinga. Ngizobe ngikhona nami ekhotha. Uthini umise khotha my sister? Buya mntwana. Yonke leminyaka. Yo. Hey. Buka labantu babuyela endumbeni. Ngiyasaba nokungena la mina. Nakubavala. Hayibo. Wow, yibe. Mina sikhuluma ngabathepiso. Mina ngisema ngiyakuthanda mina. Ngicela sikhulume sengicabanga nengane. Abathepiso. Yo bafethu. Babathepiso. Phuma Uyikiza umuzi wami. Ngitshela shithwasane lakhe phakathi aphume yena ayi-1. Uyalana sikhulume seyi-2. Ayiphi akayikhuluma. Yo akaphume phuma babathepiso. Phuma babathepiso phuma. Angifuni. Phuma babakhe phuma. Phazamisa. Phuma. Lakuphazamisa. Hayibo. Babathepiso athi ngikhulume naye, Koko. Mhlawumbe uzophuma akhulume nami. Awuthiyami. Cela ususa lo face, uyakuphazamisa. Cela ususa lo face. Mancane sister ngilinde lapha babathepiso woza ngikhulume naye ushiyele umuntu wakho la phakathi. Angeke ngizohamba naye. Ngizophuma naye. Ngizophuma naye. Babathepiso athi ngikhulume nawe. Ngizophuma naye. Uthini lo mshado wakho umshado wa 6 years? Ngithandana nosisister. Kunabantwana phakathi soyamlahla njalo lo mama njani manje? Hala vele uyangangela. Yini into wrong? Mama ngishithela. Yebo. Yo ngisiphele nje hayi kahle ukuthini. Siyabonga. Uke wakubamba. Ngaphi uma ngiyamthanda. Uhila ngami. Uright, uzohila aqede. Uright. Ngisaqhubeki naye. Danko. Uthini wambamba noma washaya amathambo phasi kuze uwazi ukuthi uyafeba naye? Ngambamba mina nayi. Ngasondele. Qiniso lelo my sister kuthiwa uwo waqala wafeba la kule relationship. Kwenzeka iphutha kayi-1. Ngixolisa wathi uyangixolela. Yebo. Bengingazi ukuthi uzokwenza so. Kanti akaxolanga lo Athi muntu. ngisebenzisa i-DNA wala. Walelani usecheckisa i-DNA Wenza lento wayenza kubhlungu kuphi? Akusiwami ngoba wala wena usecheckisa igazi Exactly. wala. Wayelelani. Manje ufunani? Ngiyangena sengingenile. Uthini awuthiyami i-DNA ithina kusimntanakho. Wala yena lo mama usecheckisa. Walelani. Mase checkisa igazi. Yabezwa bathini labantu my sister? Bengazi ukuthi uzongihlaza so nginankinga. Mara mawufuna igazi singachubeka ngalo. Sekright siyabonga. Hlala kunjalo. Hlala kunjalo. Sengithola umancane wami. Siyabonga. Oh kahle uthi ufuna yena lo Mncane fresh. yeah. And gesond. Ngiyabonga baba. Uthini my sister simisa kanjani? Angimyeke babathephisa aqhubeke. Okay. Nomuntu wakhe. No asiphume sister. Bye babathephisa. Asiphume my sister siyahamba siyafika kada sekuphuma izitori zokuthi nawe manje soke wababhizi manje awuzange ungitshele mina Rydens askisi bengenza iphutha bengicabanga ukuthi mhlawumbe lento le bese ngibambele inhliziyo mina Yebo. bengingazi bathi kimi yangixolela yes futhi kahle hle vele bangibambele inhliziyo ukuthi kuyabonakala so wena ungasho ukuthi today ya July 99 ikusizile ukuthi ulithiyo liqiniso ngiyabonga kakhulu ya July 99 ngisize kakhulu ngitholile babathepiso vele lento bebayisho beyiqiniso ukuthi uJohn amathwasana akhe futhi kahle hle uzobaqeda bonke but akunankinga ngizoba ngcono ngizomthola umunye umuntu ngisasemncane nawe sister no uthini ngakuprovide izinto ezifana nabo ma counseling uceda ukubona itrauma kada uroutine uright uzoba grand ngabe ya John ngangisiza lapho ngicela icounseling yes okay bafethu it's your boy Smazi sifikile kada sithola lo mjidi ubhizi namathwasana akhe ngithini rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kade umuntu kabani danko is thank you vala la